Wema South Africa mahle. Angenichaza ngempela yini. Le engenayo eninayo lenzonto engaka eninayo eyani ngempela bafowethu. Eyani. Ngoba bafowethu lana umuntu noma engapost ehleka la ku TikTok kodwa noma ku Facebook. Kodwa inhlambe nisuke nithuka nina kuma comment kubantu. Inhlambe nisuke nithuka kuthi kanyoko wala ngathi ungafa washa bafowethu yini ngempela. Ngibuka nalento abafowethu baposta baduduza naphana ku Facebook nala abanye bayahleka ngokushona nje kwalomfowethu lo sanda kudlula. Abanye bayahleka ungahleka ukuthi mfethu umuntu ushonile. Wenze ngathi wena unamndeni, wenze ngathi wena una ingane. Ngoba lento phethu lento ubhande emtshele kwani. Nakusasa lento kukomunye nakusasa kukomunye. So nje akuyona into okuhleka abafethu kuso noma ngathi abafethu umuntu ubekade umzonda kanjani kodwa yabo meseshonele bafethu anizameni bafethu ukumhlonipha. Ngoba kwayona lenzondo niyakha lana ku TikTok angazi noma indlala noma yini ngoba thina lasazi ukuthi TikTok iyadlala. Nina senizozonda abantu abawumnandi kabafethu TikTok usanda kuqala. Yayingekho yonke lenzondo lengaka esikhona njengamanje ngoba nina hayi ngazi nabafethu nikhuliswa abazali abanjani. Indlela enenzondo ngayo indlela mfowethu enenza ngayo nje ayike bafowethu nibolile nje bafowethu ukubona nje yabona izwe nje bafowethu hayi lifile bafowethu izwe manje abantu abasenawo unembeza nina ngazi niphila ngimuphi umhlaba bafowethu hawu ngeke ngane zakwethu anikahleni bafowethu lana ku TikTok iyadlalwa kusuke kuyidlalelo mawukuthi unenkinga nento eshiyo umuntu ngena inbox umtshele ukuthi hayi bafake ithande lento le ngeze idelete ivideo exolise kudlule kanjalo bafowethu thina sikhule sijovana kuyingcokolelo niyangixeka mina mase ngathi umajovana niwazi awu kahleni bo emahloni kimi yabona nje indlela enenza ngathi ngikhule ngesikhathi soshaka zezimpi